Nina beqhawe, nina benkosi, nina bendudumo yakithi eMgungundlovu, uMashikizela ashiya impi yakhe. Uvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ayibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma. Nkomo yabuya yodwa kwaSoshangane nezinye zofa umdlebe. Ngiyanibingelela bakwethu ngethemba bonke abeSilo basaphila. Ngizochaza izisho namhlanje, igama ngiwukholo. NgingowakwaKhumalo, ngiyintungwa lasenhla kwaSokhumalo ngizochaza-ke izisho. Ngizothinta kakhulu kakhulu-ke ey'thinta-ke imithi kanye ney'tshalo nina beqhawe. Angiqale-ke ngalesi-ke sithi-ke ukutheza-ke olunenkume. Kusuke kushiwo-ke isimo lapho-ke umuntu-ke esuke-ke ey'fake khona-ke enkingeni-ke yena ngokwakhe noma engozini. Isisho ke sokusongela ke lesi, isisho ke sokusongela uma umuntu ethi kuwena ke uzolutheza olunenkume, usuka ke kusongela nina beqhawe, ukwenza ke okuthile ke bese ke lokho kwenza kwakho ke ukufaka ke ezinkingeni ke noma ke engozini ke. Nina beqhawe, angihlabele mgama ukuthinta ke ukhuni lombangandlala, kwenza ke okuthile kuyokufaka enkingeni, nakho kucishe kufane nje. Kwenza ke ukuthile kuyokufaka ke enkingeni bese ke ungasakwazi ke ukuyikhipha ke kuleyo nkinga, kutheza ke ukhuni ke lombangandlala ke lokho. Nina beqhawe, ukuthinta ke ubhece ke safinya, ukuthinta ke umuntu ongathintwa, ukuthinta mhlambe ke umuntu ke onolaka noma ke umuntu ke onozwela, nina beqhawe. Ngihlabele mgama, ukukhamela ke ikhambi ke ekhanda, ukufundisa ke umuntu ke isifundo ke angasoze kafaka asikhohlwa, kumjezisa ke ngesihluku, nina beqhawe, angihlabele mgama, kumuka ngendlela ke njengamabele, ukusuka ke komuntu kavele ke ahambe nje, ngaphandle ke kuvalelisa, vele ke anyamalale ke angabonwa muntu. Nina beqhawe, angihlabele mgama, ukushaya umuntu ngemfeke iphindiwe, ukukhohlisa, kumethembisa ke umuntu ukuthi uzomenzela ke izinto ezinhle kanti ke lutho, uyamkhohlisa nje, umshaya ngemfe iphindiwe, nina beqhawe. Ukudla ke imbuya ngothi, kuba mpofu, kuba mpofu ke, uhlupheke, uhlale ke impilo ke inzima ke, ungayitholi ke indlela ke ukuyikhipha ke kuloko kuhlupheka, kuleyo nkemane leyo usuke ke kuyona. Angihlabele mgama, ukugaya kwenhliziyo ke iyibozi, uma kuthiwa ke umuntu ke inhliziyo yakhe igaya ke iyibozi, usuke ke ethukutheleke kakhulu kangangokuthi ke ngenza ke into ke embi kakhulu, angagcina ke naye ke eyisola ke ngayo, uma ke seyenzile. Nina beqhawe, kuba nhlanga ke zemuka nomoya, ungabi khona ke kungcono ke esimeni ke besivele vele sisibi. Nina beqhawe, mhlawumbe ke uthi ke uyelekelela ngenhloso ke yokusiza, bese ke kwelekelela kwakho ke kungasizi lutho, kunalokho ke isimo ke sivele ke siyeke ngokuba sibi. Nina beqhawe, ukuthukusela ke umuntu ke ugaba ke emlilweni, ukufihlela ke umuntu ke isimo ke esiyiqiniso, angasiboni yena njengoba sinjalo, ahlale nje esemnyameni, asihlabele mgama, ukunqinda ke emthumeni, kushiwo ke lapho ke umuntu ke sephelelwe khona ngamaqhinga, mhlambe bekukhona ke utho abekade ke elwenza, bese ke ephelelwa ke ngamaqhinga, angabe ke esakwazi ke ukuqhubeka nokwenza leyo nto abekade ke eyenza, aphelelwe ke ngamaqhinga, angabe ke esazi ukuthi uyoqhubeka ke kanjani, usuke ke senqinde emthumeni ke uma ke sekuleso simo. Nina beqhawe, ukushaya ke utshani, kuchaza ke kubaleka, uma kuthiwa ke umuntu ke ushaye ke utshani usuke ke ebalekile. Ukuthenga ke ilala, kusuke kuhlonishiswa ke lapho, isihloniphiso ke lesi ke, uma ngabe ke umuntu ke eshone ke ngokumuka ke nomfula, noma washona ke ngokumuka ke nomfula, kuthiwa ke wayothenga ke ilala, akushiwo ukuthi ke wamuka ke nomfula, kuthiwa ke wayothenga ilala. Ukudla ke indiwani zotshani komfula, uma kuthiwa ke umfula ke udla ke indiwani zotshani ke usuke ugcwele, usuke ugcwele ke kakhulu. Ukukhukhula ke kwasani, ukwaza ke ibhece, kuyinqobela ke kalula ke uyidlele ke amahlanga, kuyinqobela ke mhlambe kusendukwini, ekungcwekeni, noma kuphi ke emdlalweni webhola ke. Uma kuthiwa ke sibani bani ukwazi ibhece, usuke ke inqobele kalula nina beqhawe. Ukushiya ke amabele kuchaza ke ukushona ke komuntu ngenxa yokugula noma ke ngengozi. Nina beqhawe, ngihlabele mgama. Ukunqumela ke umuntu ke ugwayi katiki, kusongela ke umuntu ke ukuthi ke uma ke ehluleka ukwenza ke okuthile ke ngesikhathi, uzomenza ke isilo ke sengubo, kukhona ke okubi ke uzomehlela noma kukhona ke okubi ozomenza khona. Ukusonga ke lokhu, izisho ke isebenza kakhulu ke uma ngabe ke kusongelwa ke umuntu, unqumela ke umuntu ke ugwayi katiki. Akufani kodwa nokubophela ke umuntu ke amanqina ke enyathi. Kubophela ke umuntu ke amanqina ke enyathi, usuke ke umbophisile ke ngamaphoyisa, ngabakwasidlodlo, noma ke ngithi usuke ke umethwese ke icala ke angalenzanga, yokumbophela kamanqina ke enyathi ke lokho. Nina beqhawe, nina bebenkosi, ake ngimeke lapha, ake ngimeke, nina besilo, ake ngimeke lapho. Ngicabanga ukuthi ke sengichaze ke kwenela. Nina beqhawe, ngizobe ngiqhubeke ngezinye ke izisho ke ngokuzayo. Nina bembube, nina besilo, niphile nje. Ngicela ke abesilo bangene ke ku-channel Kholo Khumalo TV, basabalalise ne-content. Nina besilo, nina beqhawe. Wasangina ngomnya othina ngomnyama kwamthasha, wasangina ngomnya othina ngomnyama kwamthasha, kwaqubuka uthuli lwezinqola, izinqola, wadubula umagazini, umagazini usiphi naziya ubayamqaluka ndaba. Nina besilo, nina bakahlamvana bhula umlilo endulinde ukuba songumantshonga benoqele bani, siyabonga.